Imndeni ithi uma behluleka ukukhipha izidumbu zamalungu ayo emgodini akukho engakwenza futhi izokwamukela. Bese siphelelwe yithemba singazi nokuthi sizokwenza njani. Kodwa ngendlela okwenzeka ngayo manje nangendlela iziphathimandla kanye nomphakathi abasilekelela ngakhona kuyathembisa. Uma behluleka ukubakhipha sizokwamukela ngoba bazoba bezamile ukusilekelela. uWilson Mhlanga uthi yena ubengazi ukuthi umshana wakhe oshonile ubenza umsebenzi ongekho emthethweni. Besingakwadi lokho bona. Mina vele njengamela ngihlala khona bengihlala kudzeni naye lo mfana. Sengimani ngava semafoni sibangifonela bathi umfana wakho soyende njani soshonile. Kuphi base emgodini babathu. Senyana nakhona mangikhona lana nyalo sengitoto attenda yena vele kusi. Sikhona ukuthi wamkhiphe. Iyaqhubeka imizamo yokutakula izidumbu zozamazama kule mayini.